Igcwama elisha ligcine livelile ekatolo ngecala lokushaya itatheli. Ngubingelele ephi ngamukele bukele emakhaya kuSimanzonzo lapho kuthulela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile neyifike ngesikhathi. Mbukele emakhaya ke isikhathi masikanje ngudonsa indaba zokuthi igcwama elisha Ligcine livelile ngecala lokushaya intatheli yeSolezwe ubaba uCharles Khuzwayo. Kuzokhumbuleka ngempela ukuthi ngonyaka odlule le ntatheli yeSolezwe ibinakho ukuphosta ey'nkundleni zokuxhumana liphosta ngalo igcwama elisha. Igcwama elisha laze lasho ngempela libhala lapho kuFacebook ukuthi le ntatheli kumele ime noma ipheze ukubhala ngegcwama elisha koFacebook ngoba igcwama elisha lasola ngentatheli ukuthi libhala amanga ngalo igcwama elisha. Igcwama elisha-ke labe seligasela kubo walomuzi wetatheli owuyena uCharles Khuzwayo wabe sembizela ngaphandle kwakumsebenzi kumcimbi okusolakala ukuthi igcwama elisha labe segadla kule tatheli washaya le tatheli. Abantu abaningi ngempela balazi lolu daba olwenza ngonyaka ondlule. Le tatheli yabe sivulela-ke lo mculi icala njengoba igcwama elisha selihamba leli cala kade likhona namhlanje, kodwa icala-ke alithethanga kakhulu ngoba libe seliguqa seliguqela usuku olungoMarch. Liqinisekisiwe-ke lezi ndaba ziqinisiswa yili igcwama elisha nayo iloya lakhe iloya yakhe ibikhuluma ngaphandle kwikatolo. Kule katolo bekuhambe khona uyena umphathi wegcwama elisha uSimphiwe Mfowamasondo kanye nomngane wakhe omkhulu uNgizwe Mfamchunu namanye-ke amajongo bezosapotha yena lo mculi. Mbule emakhaya-ke izona indaba engithe ngaphathela zona ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Ngibonga ithuba leli ninginike lona. Ngibonge futhi na wonke umuntu ozile wazoxhasa umfowethu. Sesingenile ecourt, simbonile umantshi. Njengoba nimbona nangu ubhuti la ukhululile. Sizobuya ngelinye ilanga futhi ihlehlisiwe to a day in March where on that specific day we hope ukuthi mhlampe naye umangalo kuzoba khona size ukuthi sixazulule le daba leli. By me also saying that it's that we are not making any admissions at this point, but i-situation eSwatini is a situation that can be resolved and make rules. So and as far as today, sesivelile court, no incidents, nothing exceptional to report. The process normal le eyenzekile today, and then we'll come on the 23rd of March. So sesikhulumile naye ubhuti, sesitholile nakuthi ama-allegations kahle kahle kwenzakalani, and then hopefully on that day isifiso sami njengegama lami ukuthi siliqede lelo daba. Ngiyabonga kakhulu for i-opportunity yokuthi ngibe nani namhlanje and asithembe ukuthi ngalosuku ozayo sizokwazi ukuthi Uboshelwe yini ubhuti lapha? Kunama allegations athile ekuwukuthi mina ngingaprefera ukuthi mhlampe thina naye siwakhulume sizifihlile ekhoneni ngoba angifuni ukuthi sikhulume la abantu bazayisuke bathathe bayi-misinterpret. So njengoba futhi bengisho nakhona ukuthi any inquiries ezihambelana nale matter, I would prefer ukuthi zi-directed to i-attorney kabhuti. Mina my specialization is only with respect to court ngaphakathi, deala ne-media. Hayi, no. No, futhi kuney'nthombe zokuthi ngase sengikuphi entshebeni kaKhuzwayo, kodwa unami ulwazi yaphela. Ngiyacela. Yeah, very much. Yeah, Ngilokhu icala. Asifuni ukukhuluma, asifuni ukukhuluma khona manje. Njengoba bengishilo ukuthi if nifuna ukwazi anything regarding i-matter, you will contact i-attorney eyakabhuti here. Into nje esizoyichaza ukuthi singenile ecourt, konke kuhambe kahle, icala lisehlisiwe, ubhuti uzobuya futhi udaba lakhe axazulule khona ngaphakathi ecourt. Siyabonga. Yebo. Thank you very much. Have a nice day, brother. Sure. Thank you. Have a nice day, brother. Ubani the attorney unayo? Sezingawukhala-ke. Wena qeda nayo Simphiwe wonke ama Ayikhale. Ayikhale. Amandla. Awungeke singafiki. Qu qu qu. Amandla.